Bongidlule. Ukuthi usinikeze isikhathi sakho. Nathi siyabonga. Okusempeleni kufanele ngabe kade saba nawo lo mhlangano. Ngikhathazwa isimo sika Nomkhosi. Ngibona ngathi sekuyisikhathi sokuthi abuyele ekhaya. Mina baba Mdlule angikhathazekile ngoNomkhosi wehleli lapha ya. Umuntu engikhathazeke ngaye kakhulu Ntuthuko. Uthi bowazi nje ukuthi baphambane nomthetho webandla. Bathatha ingane bayenza umkhululi base bayibheka ngisho esihlalweni. Amanga lawo. Baba Mdlule indodakazi yakhe iyahlanya ngempela. Ungayibeka kanjani impilo yengane engcupheni kanje? Uyabona bhekiswayo njengoba wazi ukuthi ukhulekana ngasekho. Yimini uyise walengane. Ngakho-ke ngikhetha ukuthi abuye ukuze azokwazi ukuthi abe ngaphansi kwesandla sami eveyule ngomthembo. Kodwa manje aniboni ukuthi kufanele babuye bobabili ngoba sikwazi ukuhlukanisa unina nengane yakhe. Sizokwazi baba Mdlule futhi sizokwenza. Uyingozi. Sizama ukuvikela Ntuthuko kuyo yonke lento.